Nilaba kashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi efundazweni zethu zonke-ke yikhona eNingizimu Afrika. Nganza ukuthi asibingelele sithobeke, siyajabula ukuthi nikhona ningxenye yethu la kwi-Black Life TV. Igama lohlelo-ke libizwa ukuthi indoda ayikhali, elami igama uKings Caka Ngwakaluqa. Ngiyathemba ukuthi nani-ke niyakuthokozela ukuba nanti yaqhubeka-ke niya-like na-subscribe niba nathi la emndenini wethu okhulu usuku nosuku. Indlela yethu ibheke ngqo lapha ku-1 million subscribers. Sikhuluma nabantu-ke abavula isifuba basho ukuthi badliwa yini njengoba sizwa isihloko sohlelo sithi indoda ayikhali. Kodwa amadoda la namhlanje azogonyuluka, azokhipha okungaphakathi ukuze sazi ukuthi nawo amadoda ayadinga ukuthi amelwe umthetho ubheke ngakuwo. Asazi-ke thina sizolalela isitori sizwe ukuthi kwenzakalani. Asibingelele bhuti. Siyaphila njani bhuti? Sikhona njani? Hayi kuyaphila. Ngani yakwethu. Ubani? Oh hayi. Ngojabulani kwaMkhaliphi sibo. Mkhaliphi. Yeah. Abamkhaliphi abako. Oh Bhelisi. Onombo. Yeah. Utapu kaphi mfowethu mhlawumbe usithi fahla? Oh ngapha eSouth Coast eMandawe. Mandawe. Yeah. Mfowethu njenga wonke umuntu ngithanda ukwazi ukuthi indawo yangakini kuphathe kanjani ukhula, kuhambe kanjani ezemfundo. Hayi indawo yangakithi hayi indawo sikhule nje kamnandi, sikhule nje lokho kubafana silusa. Sibhukude emfuleni sidlusele inkomo sidla iphapho mekhona mekuhlatshiwe kamnandi nje la indawo nje emnandi nje. Sikhule kahle. Qhathwa nensizwa la. Siqhathwa nje na siqhathwe sihamba idip, qhathwe idip. Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Hayi indawo futhi. Bakukanjani. So mfowethu mhlambe sithatha usibeke lapha eMandawe la uhlala khona ukhula ekubeni insizwa ukuqala kuhlangana izinto nawe empilweni ubufuna ukuba yini mhlawumbe masumdala mawuyibuka nje ubuyibona ukuyiphi level. Istate ngisithanda kakhulu nje nawo bethanda ekhula ngiyangithanda ukuthi ngibe ummeli ngimela amacala ngoba ngisho nasesikoleni ngaze ngathatha lo mkhakha waka history kwayesa ukuthi uma ufuna ukuthatha lo mkhakha ufuna uye ngala ka general Isho yebe ekhanda lakho nje ufuna ukuba ummeli. Ufuna ukuba ummeli nje nami ngigibele uMercedes ukwagcina kungenzeka ngale ngisi. Mfowethu ngenodabeni kwenzakalani pho uqala phi inkinga la sekuyinkinga khona uqalephi before kube inkinga mhlawumbe sethu sibeke endodabeni lakho lonke. La nje sizohlala especially kulehloko sethu sithi indoda ayikhali. La nje la ukuyimanje okuyonto eyisilonda kumina nje ngaphakathi kumanje ukuthi yena umuntu le khona ozwayo yena ukuyena mengenza njani. Ngiyangibuyele nabo mathandana ngisathola izingane hayi kwalena leli ehlukana nawo. Lo okukuko sokukona okungidla kakhulu namhlanje. Ngithandanile nomunye it was 2016. Ngithandane kube mnandi ngiyasebenza ngiyadohoza nje kamnandi emsebenzini permanent. Hayi ngihola i-fortnight ayisikhiphane sizodla ngaphandle size nesiye komabhishi sihambe wawo mamolo gateway lapha nje kumnandi. Kwahamba ke lesihamba isikhathi ke vele kwenza sagcina kade sihlala ngokuhlukana sagcina sihlala ndawonye ngenxa yokuthi kumnandi. Hayi ayikho ngoba lala imbhedela itoho ke yena. Bese ngithatha isinqumo sokuthi hayi akayeke angakuthengi ukudla yena. Ukudla kuzobhekwa yimina ngoba ayikho vele lento yale toho lakhe imina uzothenga ukudla njengendawo. Nikhona ibhedela njalo alibuye libe nama-short time. Hayi kwahamba ke isimo ke kumnandi. Kwaze ngabona ukuthi hayi ngendlela lo muntu angiphilisa ngayo. Hayi angithatha isinqumo sokuthi vele silobolana. So lobolana nje asikabi namntwana unabo abantwana ngaphandle nami nginabo abantwana ngaphandle kodwa abethu sobabi akakho bikho. Ngithe ngisaphezulu kwalezo ndlela lezo kwaba khona ke abelungu kwashintsha inhlelo kubelungu ke nje sisebenza nje lanqamuka idoho yo sadiliso. Ngenxa ukubheka isimo nami ekhaya ukuthi sime kanjani ngoba ngisenababa ngisenama osisi baba nenhlanhla abathola imendo ngibona ukuthi akungisonde seduze ngoba vele siyaphilisana naye siphikisana naye. Hayi caca ukulamasente engiwathola ndawo ugcina ngangicabanga into eyayisengqondweni yami ngangigesa ukuthi ngiyokwenza noma code 14 noma ioscavate abona izinto noma ngeke kube khona kwesicucwana ngabona ukuthi ngiyithathe le mali iphele ngiyokwenza leyo nto still engekho umuntu oseduze nami ngenxa yokumthanda yena. Ngancamela ukuthi ngingazenzi lezi zinto zokuthi ngihambe nenqubekela phambili ukuthi mhlambe ngiphinde ngithole umunye umsebenzi ongcono. Sure. Ngithathe lamasente ngihambe ngenze njani ngiyomlobola. Ngimlobolele. Umlobola ngalamasente aphuma emsebenzini. Laba phuma emsebenzini. Okay. Laba phuma emsebenzini.
hayi sihlale kwamnandi lezo nyanga nembi lento kwashintsha ukudla epletini Eish. angisenayo imali phela engenayo manje siyangishintshela aqala ngashawela imithetho umthetho nje wokuqala kusafanele manje na ngifike ngiphuzile futhi mengiphuzile funa ngilale la ngoba ngithi manje ngihlala khona ngihlala endini kubo do ehlala yedwa bengekho abantu bakubo kodwa kubo phela la kuleni sihlala khona safuna ngifike ngiphuzile okwesibili sengikalelwe nesikhathi isikhathi esithisi ngiyonokha ngiyoze ngiphinde kubangani bami ngisavulele awu washithi ukudla epletini ngale ndlela ukuthi kuhambe kahamba bhuti kuwena majina lo yabo lo muntu usumagodo wakho lo yebo yabo usenemthetho manje akushintshela kona hayi angisayiphathi ke uyamajina ke lapho yebo ukupheka kunankinga ungapheka mothanda hayi ukuthi kodwa manje uzokhombeka ukuthi pheka ungafika uphekisa wena sekuyimeke sengiyapheka mina hawu okay inkinga ke kulungile ngoba ngithi akekho ke etohweni yena sengiyapheka okay kubuye kwenzeke uthola ihlale namakengu ugcine mhlawumbe uzibuyela letha uphekile awusakhulunyiswa lapho usakhulunyiswa usho ukuthi nomba uselala ngengubo yakho yini kuhambe ke bhuti kwagcina senza njani ukuthola ukuthi mekwama weekend akasabuye ekhaya ngamfonela ucingo oluvalile bebuya ngakusasa nje nokuthi mehambe nabangani bakhe mevashela umngane wakhe thatha isinqumo ngihambe ngiyibike le ndaba komunye usisi wami esondelene nayo ukuthi ngenze njani akhala yazi ibhlungu lento oyishoyo ukubafo ukuthi manje into enkingi ukumliswa kwakho kuzokusiza ngane ngoba manje usuncinge nendawo yokuhlala yes umlisi uzohlala eish yabo ingcindezi sengiphikene nayo ngoba engabe ngangisasebenza ngamshiya phasi ngihambe ngiyosiqashela hayi agcina angabuyi ngolohlanu azabuye ngomgqibelo wagcina esenza lento wagcina sengasabuyi weekend yonke ukuthi uzozabuya ahambe lohlanu emsebenzini azabuye ngesonto ntambama hawo hayi ngimlwise ngenkulumo hayi ngesandla uyenziswa yini lento kanje angiphendule angibhekisela ungangakhala bafo lapha ungakhala lesikhathi sami ngeke ngisipende naye inkomo zakithi ngizisa ku okay kuhambe wena caca ukuthi kahle avela ngitshela ukuthi hayi bengithi ngiyamsola bathi ngidingile straight la la nihlala khona kube kwakhe yayi kwakhe ngizothi kwakhe umuzi washiwa abazali wona uhlala nje uhlala naye nje la uhlala naye la okay asangidingi la ku lesixaba uyaxosha umuntu manje unathatha impahla zami bezibonele ngiyangalaphi ngizongiyangalaphi kanjani ngoba nginayo imali yokuqasha eish ngoba phela sihlala ngashiya nami lapho leyo ndawo ngabe indawo nginaye khona la ngeqe khona ngayithenga indawo yokwakha ngithenga indawo yokwakha kwacaca ukuthi hayi ngoba vele ikhona nje shelter esinayo lana lethami kukhona ama-center shodayo lethami ngihambisa izinto kubo ukuthi hayi angidayise leya ndawo edengala ngoba vele sindawo yangiphelela manje indawo yokuhlala ngoba ngithi sizohlala ndawo wadayisa site yakho wahambisa amalobola kubo sahlanganisa la kwahamba into yaphelela okay njengoba manje uthi angihambe ngengalapho ngoba wazi kahle ukusuka nokuhlala kwento ukuthi ngiphelele la kuyena njengoba eqhusha akukho lenza ngoba wahamba abone ukuthi okay kushuthi angihleli ngenkani ngenze njani wavele wasuka wangishiya wahamba wavala ifoni wablock inamba yami wahamba wayihlalela ngizothi kubangani bakhe ngoba angifuni ukusho into engayibonanga kodwa mawuthi uyayibuka umdala nawe futhi usho uhamba wayihlalela ngendoda eish wakushiya kubo ke ngishiya ngavela ngishiya kanjalo akho kudla akho ukuthi akho ngisho sawoti usola ukuthi wena uthando saliphelile nje kuyena ngenxa ukuthi manje awusavuki manje angisavuka ngisabekile ukuthi etafuleni ilona liphelile uthando kuyena ngendlela engibuka ngayo mina ngisamthanda ngaleyo ndlela mina phela kanyena akasekho la kuleyo nto leyo futhi yena inhloso yakhe ukuthi kuwezojoji inkomo ngizosho kanjalo phela yini wona mfethu eyayenza ukuthi ngesikhathi kuphela umsebenzi ubone kuyena into ebalekile ongayibamba better than ukuba nomuzi ube nekhaya onayo wena yini eyenza ukhethe yena into eyadala lokho futhi into ukuthi emomva nami ekhaya ngisenaba ngangibona ukuthi abovele sengisele ngedwa nani ngisanethemba lokuthi uzobuya umuntu alithole vele itoho
ongcono ngokuthi lamasenti lawo angiqale ngisondeze yena ukuze sibe ndawonye. Sibe ndawonye ngoba ngase ngimkhuphulile emsebenzini osebenza weseshintshile sesebenza kwendawo sehola amasenti angcono. Oh yeah. Sengithanda vele ngifuna ukuthi sikhuphulane naye. Ngingangimkathi ngoba lamasenti lawo angiqale ngiqoqe yena ize la eduze yonke into esiyenzayo siyenze ndawonye. Ukuthi angibuzange la. Into eyenza ngibuza lokho futhi ukuthi wonke umuntu wesilisa mayebuka umuntu wesifazane uqala abuka ukuthi uyalinaka nekhaya la kubo kwakhe umuntu wesilisa. Akagcini ngokufocusa kwela kubo kuphela. Zikhona izinto ayezenza wawubona ukuthi lo muntu indlela enza ngayo ngawuvusa umuzi kababa. Hayi abona yena njengisho nje ukuthi angifuni uqamba mangibona ngathatha lesa sinqumo kwakukuhle konke noma sixoxa ekhaya ukuthi kanje ngangisho itoho lakhe ladbhedo bese nje sesidraw yonke into ukuthi uzothi ngihamba ngimlobola uzoyeka vele kwaletoho ngavele iyabheda emakhaya mina landa iforms emsebenzini sigcwalise ukuthi imali yakhe ibanjwe vele ifika kumina seyibanjiwe yakhe vele ingenele ukuthi ngifikile emakhaya noma ngifikanga vele yena imali yakhe izongena ekhaya seyiqondile ahamba ayohlala ekhaya. Indaba yanakala ngokuthi vele ke sinqamuke itoho umsebenzi waphela. Lento ke mfowethu xoxela ababukeli lapho ukuthi yakulimazana kanjani ngendoda njengoba nje namhlanje ukhala usulahlelwe into engakanani after sonke lesigigaba usuyithola uphila impilo enjani ngamanye? Ngingaxoxela ababukeli ngina ngibaxwayisa futhi kolunye uhlangothi ukuthi one kuzofuna ngempela before uthatha isinqumo sokulobola umuntu engathi ungaqale umbhekisise qala ngoba enye into enomthelela especially njengoba sikade singena umntwana ngoba na umntwana ungasho ukuthi uba yingxenye nayo yothanda manje vele angilutho kahle kahle ngeke baba engathi ngingaqala angisho ukuthi kona ngikushayela ihlombe ukuthi libe nomntwana before ningakukhokhelana kodwa naloko kuba umthelelo ukuthi uthando ntengantenga nakhona ke futhi ukuthatha umuntu othola ukuthi usenengane somunye umuntu kuyingozi enkulu ngoba yona usuke focus lapha ezingane zakho nawe uyilutho nani ke engabaxwayisa kakhulu bona bale vele benza lento manje osisi into asebenza manje sesiyibhizinisi kubona bathanda uthola ethi ayithina ukuthi unani bese ungenalutho ulahlwa lapha njengoshephisi osophelele ushukela. Kwahle kahle kusho ukuthi sesiyibhizinisi kubona abantu besifazana kodwa mawuthi uyayibuka leyo nto umthetho ngapha ngakubona kakhulu awukho ngakini ngoba ngelinye ilanga nje langeqekhona wona futhi waze wangibeka isandla ekhaya siyalwa ke ngisho sayingane ukuthi umuntu wesifazana akashawa kodwa ngalela langa kwaphoqa ukuthi angimshaya ekugcineni icala lagcina lidlamini mina ose wrong manje nami sengimshaya ngimphindisele sephuma ebaleke endlini. Waboshwa for la azange abiza amaphoyisa waya kubo wakhuluma noanti wakhe wakhulumisa noanti wakhe ukuze le ndaba ingayiphambili ngikhiphe imali o500 bakugwazisa lento ke hlawuliswa la mina ngisho ukuthi uyena oqala wangishaya efuna ngenze njani ubuyivikela eyami yanganaka ukuthi mina oqala ukushawa before ngimshaya kunalo ungakho kwathiwa angihlawu mina oqala ukushaya. Ngizwe ukhuluma ngento zokuwasha ukuthi ububuwasha umuwashela impahla leyo nto ibe-affecta kanjani ubudoda bakho njengendoda emphakathini nakubantu abakubukayo ke nje ukwenza lokho beyithini i-comment yabantu phela aniphili nodwa emphakathini khona abantu ababukayo? Le question ukuthi phela uhleka insini ngoba phela usuke uzowenza njani uthi hayi ngiyathanda nje nawe ngiyamenzela umama uye emsebenzini uyabahleka abantu usuke ingekho into ongayenza phela ngoba njenga special judge ngisho ukuthi ngakade ngincenge vele indawo yokuhlala manje njengoba ngingasenalutho nakhona ekuphekeni ngincengeni indaba yokuhlala ngoba ukuba kumanje na ke njengoba sengumuntu sehamba ehlala ehlobeni kumanje ngihlala indodakazi ngiyasisa kumanje nakukho la ngathi ngihlala khona sure hayi indawo yami la ngihlala khona nje wami ngidala ngingaka ngisengeke ngasebenza ngane imali true lesasimo lesiyana sokuthi ngithembe umuntu wesifazane kanti ngihlala ngayo thembisa manje inhliziyo yami njengoba nje kumanje iconsika wona asikade usebenza wawuphuza ubuye ekhaya futhi uphuzile kungenankinga kungenankinga then mase ungasasebenzi unomthetho nomgomo kusafanele ngize lami ngiphuzile ngisafanele ngifike ngesikhathi esithize now
Mfowethu ngiyaxolisa ukungena ngifuna ukubheka le story sakho sonke ukuthi njengamanje iziphi izinto othi zikulahlekele umoshakele emoyeni ulimale kangakanani mhlawumbe uxoxela umbukeli lapho ukuthi usuyindoda enjani noma njengamanje kukhona amadoda lapha emajele kuthiwa atokele amacala ukuthi adlongolile only to find out ukuthi amanye awadlongolile amanye kuthiwa ashayile awashayanga amanye kuthiwa intshontshiwe awantshontshanga kuwena-ke njengamanje uma uyibheka emphakathini ubuya kanjani njengoba usho uhlala nengane kadadewenu emzini wayo naye mhlawumbe uma ngihlayidela izothi hayi hamba manje malume hambele malume abona kumanje angathini kona-ke phela-ke kuthiwa kufunakala ukulahla ithemba kodwa ngizibuka njengomuntu nje osewumgundatshana osewusikhotheni ngoba abona angithi ngathini manje senginokuyisola manje ngabe angizange ngize ngithathe inhliziyo yami ngiyigxilise kuyena umuntu wesifazane kwaba ukuthi ake ngizibheke nje mina ngedwa ngabe angikho la ngikhona ngoba ngabe kulungile ngwani noma ngabe ngoba vele ngabe nginakumoza ngabe ngihlala ngaphansi kwe-shelter yami ngabe ngayithatha imali yami ngayifundela lezi zinto engifundayo ngabe ngiyasebenza kodwa nabuka kumanje ngisho ngathi usuyaqhamuka la kwendaweni zokujabula la sasijabula khona manje ubona nombani ethatha idrink yakhe eyifaka ngaphansi konyawo ngoba sowumuntu oyuzileso usunesicefe ngisho nakubantu njena ngenhlekisi ngalento ngithi ngizikhipha ngayo ubishini ukuthi ngithi angimthatha sondele eduze awu lesiphukuphuku lesithatha imali sayozeka kubona manje lokushuthi ngiyakuthi ngifeel ukuyisola manje nangendlela abantu ngathini abakhuluma ngakho kanti mina ngangithi ngiyalungisa ngoba ngenxa yakhe kumuntu wesifazane-ke namhlanje ngiyayisola uba nobonisana naye ekhaya before yokhipha amalobolo khona obonisana bavumelana nawe ngaleyo nto yebo hayi bakhona ekhaya ngabonisana nabo sondelene nabo bayishayela ihlombe into enjalo ngenxa yokubona vele imumva nabo ukuthi imumva vele kahle umuzi uvalile bayishayela ihlombe into enjalo yebo abanye egcineni bagxeka ukuthi hayibo ndobola kanjani ngemali yokugcina abo into ezikanjalo khona babe negative be positive kodwa ngicela sibonisene agcine futhi sithini vote hayi angihambe ngoba sesithathe sasibona leso sidingo leso ngoba vele emuva kho umuntu ukuthi ake ngisithathe lesinqumo kanti ngiyasiyala mfowethu noma ngathiwa-ke isimo sikanje njengamanje uyayibona uthole kanzima kangakanani ngenxa yezinto esezikuvelele empilweni ngenxa yomuntu wesifazane kodwa usenabashana usenamadodakazi usenamadodana noma ungabazali kodwa ababukela kona uma bebuka babuyelwe yithemba ukuthi nangu malume edlule nangu baba edlule nangu umkhulu edlule uthini umyalezo wakho nje kubantu abakhulayo kulezi zinto zama-relationship nokukhetha abantu abazohlala nabo empilweni impilo yabo yonke engakugcizelela ngathi okusemqoka kakhulu ukuthi engathi umuntu angaqala ambheke ukuthi yebo umuntu akabhaka kodwa umuntu wesifazane ngathini uyinyoka ongayifuyisa encane lana mesikhulile kushaya kahle njena nje bayizinyoka ngoba umuntu gobisa ikhanda phasi ngoba esafuna lento ayidingayo manje angayithola mase seyiveza ukuthi uba njena kahle mina hayi kahle ngusibani mina hayi ngale ndlela athi ngithatha ngayo bayingozi kakhulu abantu besifazane kakhulu into engayixwayisa nje abafowethu laba angisho ukuthi ngiyabasabisa ukuthi umuntu mefuna ukuthatha isinqumo sokuthi alobola angaloboli kodwa bayingozi abantu besifazane kakhulu But asibonga kakhulu Sithemba ukuthi nawe uzophola ube right unale iphone number in case kukhona umuntu ofuna ukukusiza lapha mhlawumbe ungathi ufuna ukusizwa kuyini yini oyibona izinkinga njengamanje empilweni yakho abona kakhulukazi njena itoho njengoba umuntu engasasebenzi njengathi ngingathola umsebenzi ukuze akwazi ukuthi umuntu athole ishelter akwazi ukuthi ayihlalele ngokukhululeka mengathola nje ukuze ngoba kwakhona phela la ngihlala khona ufuna nami futhi angikhululekile ngoba phela ngihlala nofuna konke into engenzayo ngicophelele ngeke ngivele ngivule iradio nje bekusalelwe lana yabo le nto ngoba angikhona kwami ukwazi ukuthi ngibe nami le kwami la ngithi hayi nawe ukhiye ngiyofunda kwami hayi futhi ngabonga kanjalo babukeli beBlack Life TV niyaluzwa udaba naba bekhuluma abafowethu nangumfowethu ekhuluma la lineke udaba lakho ukuthi inkinga yakhe yaqala mhla elahlelwa umsebenzi waqala wanemithetho kanti i-decision ayithatha yena ukuthi makuphuma imali emsebenzini ahamba olobolo lomuntu wesifazane ayithethe uzokwakha umuzi wakubo ngaye kodwa kwacaca ukuthi cha engathi ukhethe kabi njengamanje ke usenkingeni ukuthi njengoba ehleli emzini kaNdodakazi kasisi wakhe okuyinto ke engumqansa kuye angazi ukuthi uzomisa kanjani so asizokuwena ukuthi mawucabanga
yipi isolution engaba khona la ohlelweni nokubizwa ukuthi indoda ayikhali. Sithinte kwi-email address, ukhulume nathi comment section sizwe. Siyawathanda amazwi ayaphila, ayakha, ayakhulisa. Gama lami Cakes Chaka Ngwaluqa, sale kahle.